Need for Speed ziyatshintsha inkabi madoda ngothando lwakho. Awungithi isithando sami ngangikade ngothando lwakho, ngothando lwakho. Ngayisithi mina uyangidlala ngothando lwakho, ngothando lwakho. Ngayisithi ungibona njenge-PlayStation ngothando lwakho, ngothando lwakho. Ngathi gazi lomjida angimthembi lo muntu, zambe sebabona. Lahlela umina nawe madali dali, mele sisukelana dali, sitshonele mina nawe madali dali, mele sisukelana dali, sitshonele siye Paris madali dali, ngalena emhlabeni omuhle, siye Paris madali dali, ngalena emhlabeni omuhle, siye Paris madali dali, ngalena emhlabeni omuhle. Phela mangila ejasifuna indawo esi-right kakhulu madoda. Lahlela manole. Umina nawe madali dali, mele sisukelana dali, sitshonele mina nawe madali dali, mele sisukelana dali, sitshonelena umina nawe madali dali, mele sisukelana dali, sitshonele siye Paris madali dali, ngalena emhlabeni omuhle, siye Paris madali dali, ngalena emhlabeni omuhle. Mele sahambe nomfana madoda, endlela e-right engelabhubhi isikwakwa. Sesebatshile isiguli sikwiza mfana kuyakwana sikwiza phela Mr Sibizeni. Zwana ngithi ngihlala ngizibuza ukuthi luthando lunjani lolu, ngihlala ngizibuza ukuthi luthando lunjani lolu, ngihlala ngizibuza ukuthi soyakha sonkumuzi angoba nguthembi, angoba nguthembi, ngihlala ngizibuza ukuthi luthando lunjani lolu. Zwana ngahlala phansi ngakhuluma nabadala obaba, bathi sizobuya sizokhipha. Ngahlala phansi ngakhuluma nabadala obaba, bathi sizobuya sizokhipha. Ngahlala phansi ngakhuluma nabadala obaba, bathi sizobuya sizokhipha. Ayisithi sokhipha vele zone zamalobolo, ayisithi sokhipha vele zone zamalobolo, ayisithi sokhipha vele zokukuthatha udlale. Sengicela ethembakala umntwana wabantu madoda. Zwana bengicela uthembakale kimi mntwana umuntu, lami ngithembakale kuwe mntwana umuntu. Bengicela uthembakale kimi mntwana umuntu, lami ngithembakale kuwe mntwana umuntu. Bengicela uthembakale kimi mntwana umuntu, lami ngithembakale kuwe mntwana umuntu. Kasomjita imi kanje Mr Ngcobo, ewu siyakhala madoda, siyela majita. Zwana ukuthi sithini, uthini u-conflict umfana yobhaji yela kasomjita, sengimthenga umntwana wabantu madoda. Zwana uthandekile, uthembekile, ngizomshada mina. Uthembekile umuntu wami lo muntu, uthandekile angifuni lutho ngaye. Uthembekile ngizomshada mina, uthandekile angifuni lutho ngaye, uthembekile. Yela majita libambe ngokunjalo gazi lomjita, ayadibana amagarigadi gazi lomjita, zambe sebabona mani sokule. Lapha manje, hey Zwane. Umwana namshana. Uthini uma kuseni umfana wentshebe kuma-backing lahlela? Yeah, umhlaba lo mina, maye, umhlaba wonke lo. Yeah, umhlaba lo mina, maye, umhlaba wonke lo. Yeah, umhlaba lo mina, maye, umhlaba wonke lo. Lahlela, bengazi ngizomthola mina, ngamthola umuntu olothando lunjena. Bengazi ngizomthola mina, ngamthola umuntu olothando lunjena. Bengazi ngizomthola mina, ngamthola umuntu olothando lunjena. Laba kusempini madoda, siyabona khona. Loba abantu bethu umjolo uyahlupha, loba abantu bethu uthando luyakhathaza, but la ngizobona khona, ngithi la zoba nguTomasi, akuhlalela la kungafa umuntu. Loba abantu bethu umjolo uyahlupha, loba abantu bethu uthando luyakhathaza, but la ngizobona khona, ngithi la zoba nguTomasi, akuhlalela la kungafa umuntu. Lahlela, abame kancane abafana bababhanta, abame kancane. Sasuka lelo mdalo sanokuthi sisuka komtshina, sibuye siye qhumazanyama, sidlule konzilo, sithi bisori madoda, siyehlele kogwamagwama ezihlahleni ezinde madoda, sibuthathe simuse khona wonke. Iyenzani enkaba ivuma itayisa amasokumele kunyala kuthi mazongenhlanga siqala ukuyibhunga izinto zeziye madoda, ikade ke izinto zomalima nokusi into kufana madoda. Lapha-ke kungaqampa uphondo manini kancane bafana bamabhanti, lapha sesisebenza ngothando lwangempela. Bhasopu wethu, bhasopu wethu. Sunduza ankela kuma-bass guitar, ngithi u-ankela wami ushutha amapholisa studios khonapha madoda, zwana. Lolu uthando mina luyamangaza, ngoba abantu batalibona uthando lwami, luyabona lulamehlo lona lulamehlo, ngoba nguye lo uSlavethi, nguye lo mina ngiyabona uSlavethi bonke laba bantu. Lahlela, lolu uthando mina luyamangaza, ngoba abantu batalibona uthando lwami, luyabona lulamehlo lona lulamehlo, ngoba nguye lo uSlavethi, nguye lo mina ngiyabona uSlavethi bonke laba bantu. Intombi yakhona ngiyibona kunjalo kuthiwa zihlangene madoda, kumnyama kumhlophe madoda, ayi. Faka umuthi kumaridi, kuyakhala ubhoyizi umfana kawabutayi. Asibuyele le vele sasivele siqale khona. Ulaleluse madoda. Ngizokhuluma naye usanoksi mina, ngizokhuluma laye usanoksi mina. Sizozikhipha inkomo zamalobolo dali, sizozikhipha inkomo zamalobolo, ngoba ungowami dali, ungowami dali. Ah, ungowami shoda dali, ungowami shoda dali, ungowami shoda dali, ungowami shoda, ah, ungowami shoda. Lahlela, kubuya nokusizatsha satsha kudala madoda, zwana. Ye mntatho, enze usondele eduze madoda, sike sizwe. Squeeze Mr Squeezeni, siyakhala ke manje. Into engakusiza ngokuthi ulalele uze zwana. Umntwana abantu uyangicela ukuthi ngimthembe kukho konke, njengobana kade sithi angimthembe, zwana. Wedali ngicela ungithembe kuko konke. Wedali ngicela ungithembe, siyathandana thina. Wedali ngicela ungithembe kuko konke. Wedali ngicela ungithembe, ngingowakho mina. Wedali ngicela ungithembe kuko konke. Wedali ngicela ungithembe, siyathandana thina. Yela majita, swana lo nyaka kuyadilika intaba zokhahlamba madoda. Impeto angela uhludza kuma umaporisa madoda, kumabhesi i-ankela lami lithini unox swana. Siyakhala madoda, ayi a kuyaze kuvume le ankela lami madoda. Alo malume Ncube, bathini abantu endaweni zemachinke zwana? Siyakhala madoda. Ayi uthando olutsha madoda, ifoni ayisahlali, sengibona ingathi iyaringa zwana. Nansi ifoni yakhala, mina sengikhumbula isithandwa sami. Nansi ifoni yaringa leyi, mhlambe kufona isithandwa sami. Imambe ifoni yakhala leyi, maybe kufona isithandwa sami. Nasi ifoni yaringa, maybe kufona isithandwa sami. Yela majita, siyakhala zwana. Angisahlaliseki madoda zwana. Ziyakhala endaweni eziningi madoda zwana. Ziyakhala endaweni zakojoyi, siyengena kobohoki khonaphana madoda zwana. Ibambe ngokunjalo gazi lomjida, asike sibabone laphana nje. Ibabe ngakho mtshana zwana. Wenzani umfana wami kade itsho SK? Alo Migos, ngitsho umdala kaBoys madoda, uAmig umdluli. Siyabonga madala, dankie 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 dankie. Akukuthi abajida fana labo nathi madoda, alo Mbatera.